Ikay contract Ishmael. Chomi, kunenkinga ngama-documents wakhe. Uphisa ungitshela iyitori. And the worst part, akayazi i-ID number yakhe. Haitse ID number yakhe. No. Wait, there's a sister gore. Eng, Na le criminal record. Chomi. Mapodisa a mmatha ka go bolela. Mhlambe that's not the case. Re tlogele shome. Yazi ngicabanga ukuthi simbuze ukuthi kwenzakalani kuqala. Wetse ke nkile mo fa fela beke e1. And then after that, ka tlogela case yo yotlhe ya. Chomi, ngicela nje i-patience mina ngizoyilungisa lento. Phela Genesis can't afford to ulahle talent enkulu kanje. Genesis or wena. Uzama ukuthini?